Ukubingelela abalandeli be-channel sesichazwa amaphupho igama lami Buhle Ngesibongo hamba uthonge. Namhlanje bengingane zakwethu ngiyafisa nje ukuthi ngike ngichaze amaphupho ambalwa nje engizobe ngiwahlanganisile. Uthola ukuthi uphupha imbuzi emnyama. Khumbulani ke ngane zakwethu kusasa kuchaza phambili ukuthi imbuzi isuke isho ukuthethwa kwecala ekhaya. Uma uthola ukuthi uphupha imbuzi kodwa ibe emnyama, kwazike nje lokho ngane yakwethu ukuthi basuke bekutshengisa ukuthi cha, wena bakuvusele icala lokuthi uvele njengomuntu ongcolileyo ekhaya lakho. Mase kuya ngokuthi indawo ophuphe ukuyona bekuyikuphi. Ngenzeka ukuthi uphuphe usekhaya, ngenzeka ukuthi uphuphe ungaphandle kwekhaya, okusho ukuthi bakutshengisa uma usekhaya laba abantu bakuvusele ithonga elizokwenza ukuthi izinto zakho zibe emnyama. Kube ngathi unecala, ungenalo icala. Uma ngabe bekuyimbuzi encane izinyane elimnyama elincane, bakutshengisa ukuthi kunabantu abasebeqalele phansi noma baphindilela futhi kulokho abade bekwenzile ukwenza ukuthi wena ufane nomuntu oyinecala noma odubekayo emsamo wakini ukuze izinto zakho zibheke phansi. Uyabona? Uma ngabe kuthiwa ubuyiphupha imbuzi igqitshiwe, hayi mfana kithi bakutshengisa ukuthi cha, wena wavalwa impela kwabaphansi. Kukhona ukuthi bengakhuluma abantu emsamo bayosho ukuthi usibani bana kangalungelwa izinto. Uma uthola ukuthi bethe bekhuluma kanjalo ukuthi akuphambana impilo yakho, kodwa kwaqhubeka impilo yakho ithongo langabalalela langakwenza lokho ukuthi likuphambanisele izinto, basuke sebekutshengisa ke mawuyiphupha igqitshwe phansi ukuthi hayi ke ntombazane noma hayi ke khehla noma gogo, into asebeyenzile ke manje sebevele bayokwenza ke ubuthakathi obuphansi obuzohamba nawe bekuvusela umuntu ozokunamathela ngokungcola ukuze zonke izinto oziphethe ziwele phansi. Shuthi kahle kahle basuke bese bekuthengile, bekuthenge ukuthi wena kube kanjani kuwena ugadwe lo muntu lona ozoba yini, ozozenza into engazuthi ngelosi yakho noma oseyinto yethonge ligadile, kodwa umehluko ukuthi suke lingcolile ngoba suke limnyama kanjalo, imbuzi suke imnyama kanjalo, suke kungcolile lokho. Kuyenzeka futhi uthola ukuthi akukona ukuthi izoze ibe emnyama, uthola ukuthi nje izoba bovu, basuke bekutshengisa ukuthi cha, mawuyithola igqitshwe phansi bakutshengisa ukuthi wena wahanja wacelwa kulona ithonga wagangwa ngalo ukuze izinto zakho zibe buhlungu, izinto zakho zingajabulisi, kungabi bikho into ekujabulisayo. Umbala obovu bafowethu, yebo sithi brown kodwa kuthiwa ibovu. Umbala wakho usuku brown kodwa thina ikuthiwa imbuzi ebovu, kuthiwa ibovu. Basuke benza ke kube nobuhlungu. Umbala obovu suke kuthiwa umbala obuhlungu, ukudumala, wegazi, ukuphatheka kabi, ukuzizwa nje ungaphilile ngwasenyameni noma kwasegazini. Into kanjalo basuke bekwenzele yona ke ngane zakwethu. Uma nje unalamaphupho lawo ungawayeki ukuthi hayi mhlambe kuyaqondana, akukho ukuqondanayo. Sukuma uzame ukuzihlambulula, uzigeze bafowethu. Abantu lapha balale eminyango. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uthola ukuthi umuntu impilo yakhe kufanele ngabe siye phambili, kodwa uthola ukuthi unezitha ezingaphele ehlahlale ezigada ukuthi useyasuma uyaphakama zifuna ukumshova phansi. Uyabona? Ake ngiphinde ngichazele enye indaba ke bafowethu. Kuyenzeka futhi amaphupho la ngiwabalile iwona la bengifuna ukwasho. Kuyenzeka futhi ukuthi uyithole wena uphupha ikati lifuna ukukulwisa. Yebo, basuke bezokuvala ingilosi yakho yokuthandaza ukuthi isilwane bakusebenzisele sona sikwenze nanokuthi uphelelwe namandla. Ngenzeka futhi usuliboneke egcekeni phela namandla ukuthi wena ube umuntu ozosukumela ukuthandaza. Ngangayisho ke le ndaba eqaleni, angifuni ukuthi ngene kakhulu kuyona. Kuphinde futhi kube yilekho ngazi ukuthi kuthiwa yini iraccoon, okungathi kunomlomo ocijileyo. Lapho ke basuke bekushaya impela imali izophelela phansi. Uyabona? Kuyafana nakho nekati ukuthi umehluko lona okwasentabeni, okusho ukuthi uma uphuphele yonto leyo bokwazi ukuthi kulandwe ke into ezovala wena. Lamaphupha kanje ngicela ukuthi ngiwakhulume wengane zakwethu ukuthi mawuphupha lamaphupha kanje ngoba isigaba esikusona silwa nesitha. Uma ekhaya la kunesitha esikulwisayo, umhlaba njengamanje uyazihlanza okungafunakala emakhaya.
nomhlaba uzowubona ungakufuni ukukhomba, okusho ukuthi njengoba umhlaba unyakaza nasemakini ezimpandeni zasemakini kuyanyakaza amathonga, kunyakaza yonke into, okwenza ukuthi uma bekutshengisa ngokuphuthumayo ukuthi hayibo wena impilo yakhe la, bekukhombisa inkinga, bekukhombisa lokho, umusuku ukuyeka kulwise, ngoba ukulwisa manje kuzogcina kuphumelele ukuthi ukunqobe. Yabona, kuzogcina kuphumelele ukuthi unqoba isimo ukuvunguza komhlaba, indlela ovunguza ngayo, uyazi cleaner wona, uyazihlanza. Uma uzihlanza kanjalo kube kusuka emumva, uthola ukuthi inkinga kade yakuhlupha kodwa uthola ukuthi awazi kwenzala. Nasekhaya ke kanjalo, yabona. Qala emakhaya iye emphakathini, isuke emphakathini iye esigodini, isuke esigodini izinanele yonke indawo, inanele iprovince, isuke inanele iprovince iye kuzindawo zonke. Umoya ovunguzayo obona ngaphandle lozobuwenzeke ekhaya ngeke uzusale nawe uma ukuthi unezinkinga ezikanje, okwenza ukuthi musa ukuziyekelela. Ake ngiphinde ngiqhubeke. Uthi uyabona egcekeni ekhaya noma ngabe kuthi uyabona uzihambela nje ubona inyoni ifile egcekeni, kwazi ke lokho wengane yakwethu ukuthi lapho kusuke kukuganga lokho abakufisela ngisho nokuthi kungahamba ngisho umama wengane noma ngahamba bani noma, kodwa kusuke kuwubuganga. Yabo, kuya ngokuthi ubani okhethiwe ngaleso sikhathi abamqokile, kodwa ukukutshengisa kwabo leyo into ekanjalo kusuke kuwukuphebeza igama lento ebikade yenziwe. Uthola usibanibani simdinga ehambile sehlisa ingilo siyakhe ingaphindi imsebenzele, uzobona ngophawu lenyoni. Suku umhambo uyigeze, ngoba kusho ukuthi mabevike ngaleyo nto emsamba bakutshengisa ngayo, okusho ukuthi leyo into ngeke bephinde beqhubeke beyenza, bazoyenza futhi ngoba abafuni ukuhlulwa kahle kahle. Uze ungaziyeki izipikili ozibona zishawelele egcekeni ekhaya noma ngabe sehlahleni kakhulukazi noma seyigodweni kanje, uzikhiphe nina nje nibili thothi futhi uyabona ayibona nesipini ezipikile ongazazi zikhiphe, noma ngabe ucingo liboshiwe nje kwaboshelwe ezihlahleni noma kukhiphe yonke leyo into le, ngoba kubopha noma kukuvala. Uyabona, ziningi izinto ezenziwa abantu ngoba befuna ukuwina. Into ke ngisho ke la ukuthi awwini la, akekho umuntu ozowina la ewina ngobuthakathi webafowethu, akekho nje ngoNkulunkulu esimkhonzayo lokho siyagaranta, akekho umuntu ozowina la. Makukhona izinto efanele sinitshele zona sinazise zona, so lokho nje sasho ukuthi nakho kunye ogadana lokhu bogadana lokhu bogadana lokhu, ngendlela abantu abayinkinga ngakhona abafowethu nibabeke futhi emthandazo wethu uNkulunkulu athumele imvula yokhokho babe egodini zosizi nasemajele izobalanda, ngoba bamisa kabi ukuphila kwakho. Ngeke phela manje ukuthi wena impilo yakho yolokhu hlezi incikisela ingayi phambili, ngesimanga sabantu abazizwa bona bengathi abakuthandi ukuthi kunyo, bacele uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akabalande leyo khokho babo, bebalande esigodini sosizi, bebesukume naphansi emajele nasezulwini lomndeni bezolanda izingane zabo, ngoba lento esuke ziyenza azivelanga ngazaqhumetsheni seziyazi, zafundiswa ulithathe nje impela lelo gama ukuthi azivelanga zathi zizalwa ngayizolo, zakufundiswa ezinye zazinge nje noma ngazali unayo inhliziyo enjalo, kodwa ekugcineni kosuku bafundisa. Uthe masefundisiwe umuntu wasethatha isigaba naye sokuthi lento uzoyenza ngoba nenhliziyo yakhe ethandweni, bacela uNkulunkulu uthi akakusukumisele khokho bakhe egodini zosizi nasemajele nasezulwini lomndeni makukhona abalapha bekhulume nemndeni yakini ukuthi waze wahlupheka emhlabeni hlushwa izingane ezingazi sifunani kuwena. Wenganza kwethu ake ngime lapho ungaze ngikhulume kakhulu, ngiyabonga.